uMohammed Rafia usolwa ngokushushumbisa amaphilisi awafake kuleli ngokungemthetho. Waboshwa ebuya eDubai esikhumulweni sezindiza iKing Shaka International Airport. Kuthiwa amaphoyisa athola amaphilisi ivermectin kanye neGatrel esikhwameni sakhe. I-South African Health Products Regulatory Authority yathi lamaphilisi awangasetshenziswa kulandela ukuthi kusabalale ezinkundleni zokuxhumana ukuthi lamaphilisi anconywa kakhulu ukuthi angalapha isifo iCovid-19. I-ivermectin kuthiwa yake yanconywa kakhulu ngo-1980 kwakuthiwa ibulala izintwala kanye nesikelemu emfuyweni, kodwa manje sekuthiwa ingasiza ukwelapha iCovid-19. Umbuso awuphumelelanga emizameni yokuthi angadedelwa ngebheyili yize ubuthi angabalekela ukushushiswa, yize uRafia enikele ngencwadi yokuvakasha, kodwa inkantolo ithe kungakuhle adedelwe ngebheyili. Nebe isikhipha imbandela yokuthi abike emaphoyiseni njalo ngezimpelasonto anikele nangepassport yakhe, abuye azise amaphoyisa uma efuna ukuthutha ekhelini ahlala kulo. Londi Khatebe, SABC News, Verulam.